Ukubingelela bonke abalandeli be-channel yethu esiza kakhulu ngokuchaza khona kuyo amaphupho ukuthi ngabe kulaleni kwethu sithe silele sasesibona inike esisuke siphuphile. Igama lami ke nguhlengiwe isibongo ngowakambozo. Namhlanje nginesifiso sokuthi ngikhulume ngephupho elifaka inja. Ukuthi uma uphuphe inja ngabe kusho ukuthini kuwe lokho nake. Ake ngiqale. Ngizoqala ngichaze inja isimo sayo ukuthi iyini inja. Inja okokuqala ake ngithi inja ihlukene kabili uma uyibona wena ephusheni. Okokuqala imele izitha. Okwesibili imele idlozi lasekhaya elinigadile. Ngikushiswa yini ke lokhu ke? Inja iyinto ekwazi ukusiza wena egcekeni ugadela igebengu. Uyayizwa lonto? Uma kunjalo emindenini yethu esiphethe siba namadlozi noma namathongo asigadayo lapha wena usuke uhamba khona uma ngase kube khona inkinga noma ngabe ekhaya lakho kuzoba khona isitha esizofika. Lelo dlozi liyakwazi ukugijima lize kuwe livimbe leyo nto ingenzeki. Labo bantu uzothi mawubaphupha ebusuku uma bengazivezanga bona ngokomzimba wabo noma bazikhulumele bona bafika ngezimo zezinja. Ozozibona kanjani ke ukuthi ibona? Leyo nja leyo ngeke izikulume. Leyo nja izofuna lokhu ihleze eduze kwakho. Leyo nja izolokhu ifuna ukuba la ukhona uthola ukuthi niyazwana nayo njengoba uyibona ngokwephupho. Leyo nja ke enjalo isuke utshengisa ukuthi umuntu wala ekhaya lona oyidlozi kuwe ogada wena ngaleso sikhathi. Ingakho ke inja ikifaniswe nabantu abangasekho abasigadayo abagada izinkinga engasisibhekane nazo kakhulukazi ezifaka izitha. Izitha ke ziyafika ebusuku bakwethu mawulele uthola ukuthi uzohlaselwa yinto ebusuku ekulaleni kwakho. Uthola ukuthi inqobekile. Ngaleso sikhathi mhlambe ngakusasa uzobe usuyiphupha inja. Uzobe usuyiphupha inja ngakusasa noma uyiphuphe inja ngaphambi kokuba uphuphe leyo nto noma wenziwe leyo nto ekutshengisayo ukuthi mina la ekhaya ngikhona nginigadile futhi isuke isho lokho inja. Uma ke futhi wena ke ngithi uphuphe inja uthola ukuthi zikhona egcekeni kodwa nje ziyakhonkotha. Lonto ichaza ukuthini na? Ichaza ukuthi ke abantu bala ekhaya abagade nina ekuyibona abanibheke kuzona zonke izimo zokwenzeka kwezinto la ekhaya ukuthi zihamba kanjani, nami ngabe zihamba ngendlela noma ngabe zihamba ngendlela ongasiyona. Uzoyibona ke yenzani ke leyo nja? Uzoyibona ikhonkotha la ekhaya. Inja ikhonkothiswa yini na? Ikhonkothiswa ukuthi la ekhaya kungenzeka ukuthi kunengane ekhona mhlawumbe ezaliwe bangaziswa ngayo noma kubo kwaleyo ngane kunezinkinga zokuthi abafuni abakubo kwayo ukulungisa izimfanelo ezifunwa abantu bala ekhaya. Uzobona ikhonkotha ke ikhonkotha noma leyo ngane isembangweni wokubangwa abantu abangasekho. Uzozibona zikhonkotha izinja zichaza ukuthi kunombango okhona la ekhaya phakathi kwengane ethize noma phakathi kwezinto ezithize mhlawumbe ezifaka wena ngokwenzeka kwakho kwazo ukuthi yenene azenzeki ngalendlela kufanele zenzeke ngayo. Kodwa kakhulu uma zikhonkotha zisuke zisho umbango okhona kubantu abala ekhaya abayidlozi abangasekho emhlabeni. Isuke zisho lokho ke izinja ngasesigabeni sokuba idlozi lasekhaya kodwa uma zikhonkotha isuke zisho lokho ke. Ake ngithi wena uthewulele futhi wabe usubona izinja zivale kamehlo zingaboni kodwa futhi zihleli phansi. Usho ukuthini leyo nto futhi kuwe? Kusho ukuthi nene abantu bala ekhaya abayidlozi kuwe bavalekile ukuthi basize nina ezintweni enisuke nizifisa abakwazi ukuthi banisize. Kwenziwa yini lokho ke? Kwenziwa izinto eziningi. Kungabe livaliwe idlozi, kungabe umsamo wenu ukhona lokho okuthize okungalungile okwenziwe kodwa ke abantu abathize ezimpilweni zenu eniphila nabo babavala. Uzoziphupha zivaleke amehlo izinja. Yayizwa leyo nto leyo? Zisho lokho ke izinja. Futhi izinja ziyakwazi ukuthi
uma ungase kuthiwa kunelungu lomndeni elizohamba ekhaya, uke uyiphuphe imnyama, itshengisa-ke ukuthi kungenzeka ukuthi la ekhaya kunomuntu ozodedeleka, ongazokogadeka, ozokwehlelwa ithunzi elimnyama. Izofika injalo, uzoyibona imnyama wena ephusheni, izobika ukuthi-ke namhlanje njengoba sijwayele ukunigada sinivikele ezintweni ezithize, kodwa-ke kunesikhathi noma kunento ethize esizokwenzeka engazoba yinhle. Kodwa-ke leyo nto bakwethu isuke inenkulumo ngaphambi kokuba iyenzeke. Usuke kukhona into engase yenzeke ngokuthi akulungisiwe ukuthize noma into ethize ekhulumekile ayibanga isalungiswa phela ngale ndlela abafuna ngayo bona, beze bethathe-ke isinqumo sokuthi cha, lo muntu lona nengathi vele umsebenzi wakhe awukho kahle. Yinto enjalo-ke bakwethu, futhi-ke ibona bathatha iy'nqumo ukuthi la siyavuma usibanibani ukuthi ahambe. Uma abantu bengavumile bakini ukuthi uhambe, bayakuvikela bakwethu, uhlezi useduzane nabo ngoba bahlezi benawe. Ngicela ukudlula-ke ngiye enjeni uma iyisitha ukuthi ngabe isho ukuthini. Uzobona kanjani? Lalela-ke, uzothi mhlawumbe uyayihambela uyithole ujahwa yinja, ikujahela indaba yokuthi iyakulimaza, ilume noma yenzeni. Bakwethu, leyo nto leyo isuke iqonde ukuchaza isitha-ke. Yini indaba ngisho njalo? Khumbula phela, inja bakwethu siyifanisa nento sithe into esigadayo, kodwa futhi sibuye siyifanise nento ebuye ihambe isilwane esikwazi ukuthi sifike siyokona emzini yabanye abantu, ichithe umgqomo, yenze yonke loo nto, ingcolise igceke lakhona, ishiye nje konakele nje, iyakwenza lokho. Uyayizwa loo nto? Siyifanisa-ke nomuntu oyisitha ngoba lokho asuke kwenza kuwena, usuke efuna ukuchithakalelwa izinto zakho, noma usuke efuna ukulimaza wena uqobo, noma usuke efuna kube khona okungazolunga empilweni yakho. Yilapho-ke inja izophinde ifaniswe nomuntu oyisitha. Sengicela ukuthi ngikubalule futhi nalokhu-ke ukuthi lezi zinto zicishe zihambisane kanjani-ke. Uyabona njengoba inja ibuye iyochitha umgqomo, yenze yonke lento leyo, leyo nto leyo, yinja akusuki-ke inja yaseGoli izochitha umgqomo wakho wena uhlala e-KZN. Nayizwa leyo nto leyo, akusuki inja njengoba use-South Africa yaphesheya izochitha ini umgqomo wakho. Kuke kube inja eseduzane ekwazi ukuthi njalo lokhu ikuhlupha izochitha umgqomo wakho. Leyo nto-ke bakwethu ngifuna ukukutshela namhlanje ukuthi uma uphupha inja enjalo esuke ikuluma, ayikho kude leyo nto, yinto eseduzane, yinja yakamakhelwane. Sho ukuthi isitha esingekho kude. Anginiqhathi-ke nomakhelwane benu, kodwa kuhle ukuthi uhlezi uvula amehlo ngoba izinto bakwethu ziyenzeka isemhlabeni la. Izinhliziyo abantu zishintsha manje, zishintshe namanje. Ngaleyo ndlela uma uphuphe inja izokuluma noma ikuluma, leyo nto isuka eduzane bakwethu. Ngicela ukuthi-ke namhlanje ngike ngime lapho, ngibuye futhi nokunye uma ngase ngithole ithuba lokuthi ngikwenze. Ngilibalula leli phupho ngoba kunongibhalelile wangicela ukuthi ngilenze, ngimenzele ividiyo yalo. Okwanamhlanje ngiyabonga, nisale kahle.